Lezi zitayela zo-Chris Brown ayidinga ukuthi uqunjelwe isisu njengesinana. Inkunzi yokuqaqwa leka maphumulo. Ngibonge ithuba. Hey, wayenza indaba lomcimbi oseCarnival City kwaKhuzani. Ngiyawuqala umcimbi omuhle from the start until uyaqeda. Akho ngisho lodwa iphutha. Akukho ngisho into engagxekwa laphayana. Nezinto ezincanyana abahlale bezenza awazikho. Ongamavidiyo nyana kade bekuveza lapha uKhuzani esemoyeni, vele besemoyeni. Siyabonga ukuthi nimtrendisi. Hayi, sibonga kakhulu. Yiyo vele itrend efunakalayo leyo vele. Umcimbi ube ngoKhuzani, ungabi ngabanye abantu. Ukuthi nimtrendisa kanjani akusho lutho. Ukuthi niyazama ukumdiscredita khona lokho nje nikhulume ngayo. Ku-right. Okusho ukuthi ke niyalibona igalelo lakhe. Yilokho ke sasikufuna ukuthi niyamukele ngenkani. Shathiwa nina nenza otherwise. Yeah. Ube impumelelo umcimbi kaKhuzani bafowethu, abahle kakhulu. Muye kulensizwa le kaMvelase. Hayi mfaka kaMvelase obisi lichithekile. Awachitho lamanzi inkukhu ibalekile. Lapho kuwe nje sekusele nje umzimba. Sekwahamba konke. Lo amandlana wawunawo ukhehle. Asahamba. Makuthi wakuyisithwalo wakuzingcabo yini kusenalutho. Siyakhonkotha nje ingasena mazinyo. Sekuyizifiso. Lokho okwenza mhlawumbe ukukusebenzela kudala hayi khuleka khehle. Akusenjalo. Le influence mhlawumbe nabekukhohlisa ukuthi unayo bebona ngathi une role ethize kumaskanda. Hayi awunayo khehle. Babedlalela ngawe nje wabe bekuphuza isiqatha lapho siphuza khona bedlalela ngawe nemboza. Kwangesikhona ukuthi ngoba kunjalo babedlalela ngawe. So nje kumele ukhululeke nje. Udedele ublood. Uyiqhubele impilo yakho. Usungayidla nje imali lapho uthunywa khona ukuthi uyidlela yona. Akunankinga lokho phela. Kumele uyidle imali uqashiwe. Kodwa ifight osoyilwa sengeyakho wedwa lo fight le. Ayisasebenzi. Thina siyabona uKhuzani ukuthi wenzani, siyabona uKhuzani uyapi. Siyabona ukuthi yini ade ezama ukuyenza waachiveni. Nento ayenzile nje ayenzela abantu egameni lakwa Blue. Into abaculi abaningi bafisa ukuzenza. Abana more than 20 years, 25 years, 30 years. Abanye amandla waveli abaxhasi akulula ukuthi betholakala ukuze umuntu akwazi naye ukuthi athathe umcimbi ahlanganise kwakuhlanganisayo kulunge. Akukho lula. Khuzani usekwenze kaningi more than 4 times manje. Umcimbi egcwalisa Spring Picnic eba ngoNovember before kuphela unyaka. Igcwalisa iMabhida wayenza ngo2019 le 15 years celebration eBlue Nation. Akade yeza nge22 March 2025 akube ingqophamlando kuyo celebrate iminyaka more than 15 esemculweni. Okube into enhle kakhulu. Esingakulindeleke umunye umuntu okwelinye ikhaya abe kumbono ngalokho because akekho umbono azowubeka lo muntu omuhle. Akukho futhi okuhle esingakulindela vele ongakukhuluma because konke okuphuma kuwe kubolile. Into nje engakhandi. Into nje okufana nembongolo lapha elume khona leyo nto leyo sositshalo eseke sisamile. Upoison. So zamana okunye ambani obheka enye ingxenye. Le kakhubi impi siyanehlula kudala. Sikude kakhulu. Sekududuzana nje noma nihlangana ko live ngikhuluma khona ekukhulumayo. Hayi akusenalutho.
akusena lutho ngampela. So ukuthi nje manihlangene inodwa nje nivumelane ukuthi hayi asimiyekeni lo muntu okaMpungose ayike sisamenza lutho. Usengaphezulu ngampela uKhuzani, usekude kakhulu, usehambe kakhulu. Kuleya minyaka mhlambe nangamdisturba nizama ukuba isiphazamiso kuye. Manje khohlwana. Into ade lapha neCarnival City. Mhlambe nalokho kubanga ulaka ilokho ukuthi beningekho. Lento yenze ngaphandle kwalabaculi bini enibathandayo enibathole ngeqoma. Enibaziyo ukuthi bathanda iqhawe leni. Mhlambe nilokho uniphathe kabi. Bengeke ngagcwali futhi. Akukho okunye bekuzokwenzeka. Umphumela ubuyi-1 ukuthi umcimbi ube impumelelo, ube muhle, ube mnandi kakhulu. Ama-performance, ama-band khona bangena lapho sibefake into ezimhlophe bedlala phandle abanye amajita ayi-2 befake iy'ngubo lapha ngaphezulu. Ubonile Debenza, ubonile uKhuzani ethi asingene kulayini. Ubonile uThibele evumisa lapha. Hayi awubonanga lutho, awuzwanga lutho. Ubonile live kade ushawa lapha. Ubonile uKhuba efika ehla phezulu. Yonke lento awuyibonanga. Ubonile evuma amagalelo kaBabshobeni. Ngomgqumeni lo enado senimlwele ningamazi. Ngibonile ke. Ngifuna futhi aphinde confirm, aphinde akhulume. Hayi asazi. Kodwa ke konke kube kuhle nje. Sibonga kakhulu. Kubona bonke abantu abakwazi ukuthi babe ingxenye befike emcimbini. Nabekade ke kungesikhona bayamsupport uKhuzani. Sibonga kakhulu. Kube into enhle leyo. Into esifuna ukuyibona emculweni. Umculo ube impumelelo. Konke esikwenzayo kuphumelele. Kungabe bikho ihibe. Kuyabachasula abantu ukuthi ayikho into abangayikhomba laphana. Because ama-video akhona. Sikhona phela ukukhipha ama-video. Mase siwathola siwafaka. Ngani nihlala nibuza ama-video uthi umcimbi onjani ama-video. Akhona ama-video, imbudlo ama-video. Agcwele ko TikTok, YouTube, Facebook. Agcwele ama-video. Unquestioning ngisho okuyi-1 okwenzeke laphana. Not even one thing. Performance, abaculi abadlalile, anambuzo nje, analutho. Ngiyangijabulisa lokho ukuthi akukho enikusho ngomcimbi bafowethu. Mina ngiyathanda ke lapho, ngiyathanda. So akunandaba ke lapha ke akuliwa namuntu. Akuthukwa umuntu. Uzoqwashisa ukuthi hayi kulungile bafana. Ayilale manje. Seku right. Sekwanele. Dlulani kokunye, enza nokunye manje, focus nokunye elifeni. Leka kuKhuzani impishana ehlula kudala. Hayi mningi leminyaka lezi inyanga lezi. Hayi. Futhi manje ke nisamvimba impela. Uningi okuzayo uKhuzani sazokumemezela nasazokwenza. Angazi ke ngizophinde nithini ke futhi. Ngoba nivutha nje umlilo nje banivutha nje kumanje. Hayi. Hayi Khuzani mfowethu, hayi kulungile. Sibonga nisalahle abantu bakithi. Kodwa nokuzayo.